Ngiyafisa ke bazalwane egameni lika Jesu ke sivule lapha emabhayibhelini ethu incwadi kaEzra Ezra chapter 8. Incwadi kaEzra chapter 8. Kunamavesi khona amathathu alokhu umoya kaNkulunkulu engihlupha ngawo kakhulu lezi insuku. Bese kuba iHubo unumber 18 uverse 16 wakhona. Incwadi kaEzra chapter 8 uverse 21 wakhona no 22 no 23. Bese kuba iverse elilodwa encwadini yamaHubo unumber 18 uverse 16. Ngicela ukufunda nje bazalwane. Ngase ngimemezela ukuzila ngasemfuleni iAhava nokuba sizithobe sizicelele indlela enhle nephephile thina nabantwana bethu nayo yonke impahla yethu. Nginamahloni ukucela enkosini iviyo lamabutho nagibele amahashi ukuze asivikele ezitheni endleleni, njengokuba sasitshelile inkosi ukuthi isandla sikaNkulunkulu wethu siyabavikela abamfunayo, kodwa amandla akhe nentukuthelo yakhe kumelene nabo bonke abamhlubukayo. Ngakho-ke ngazila samnxusa uNkulunkulu wethu, ngalokho wakuzwa ukunxusa kwethu. Cela siphinde futhi bazalwane sifunde. Ngase ngimemezela ukuzila ngasemfuleni iAhava nokuba sizithobe phambi kaNkulunkulu wethu, sizicelele indlela enhle nephephile thina nabantwana bethu nayo yonke impahla yethu. Nginamahloni ukucela enkosini iviyo lamabutho nagibele amahashi ukuze asivikele ezitheni endleleni, njengokuba sasitshelile inkosi ukuthi isandla sikaNkulunkulu wethu siyabavikela abamfunayo, kodwa amandla akhe nentukuthelo yakhe kumelene nabo bonke abamhlubukayo. Ngase-ke sazila samnxusa uNkulunkulu wethu, ngalokho wakuzwa ukunxusa kwethu. iHubo 18 verse 16. Usimakade welula isandla sakhe esezulwini, wangiqhakathisa wangidonsa engikhipha ezikhukhuleni ezesabekayo. Usimakade welula isandla sakhe esezulwini, wangiqhakathisa wangidonsa engikhiphe ezikhukhuleni ezesabekayo. Inkosi ayibusise ukufundwa kwezwi layo. Amen. Ngiyafisa bazalwane kule msuzwana ngimi phambi kwenu ukukhuluma ngesandla esingenelelayo. Noma ngengizwe mhlawumbe kokunye ngizokusho kunana nomoya, kodwa nje ngicela ukukhuluma ngesandla esingenelelayo.
Alibongwe igama lenkosi. Enye into eyosiza bazalwane, ngeke simkholwe kahle uNkulunkulu singazazi izitho zakhe esithi nasiyibiza zikwazi ukufinyelela kithi zenze umehluko kithi. Njalo nasiyokhonza uNkulunkulu kufuze kube nento ereference kuwe ukuthi nangabe ethe omunye uyamazi uNkulunkulu wena uzothi umazi kanjani uNkulunkulu. Ngoba noma singamazi sonke kodwa ngeke simazi ngendlela efanayo. Nomunye kunodaba lwakhe athi naluveza luchaze loNkulunkulu nomunye angathi nayivezo lwakhe lichaze yena loNkulunkulu. uNkulunkulu lo bazalwane ongathi nangabe buka abantu ebabuke ngendlela esijwayele ukubukana ngayo thina sisodwa. Kodwa uNkulunkulu akasibuki ebunjaloni bethu. Kodwa uNkulunkulu usibuka ezikhathi eziningi ekudingeni kwethu. Uyakwazi uNkulunkulu kungathi akayinakile into yakho yanamhlanje. Kanti hayi ngoba engayinakile ubheka into yakho yakusasa. Ngoba uyayazi ukuthi le yanamhlanje njengoba usukuyo njena awukwazi ukungaphubi kuyona. Kodwa bese egijimela malibonke igama lenkosi. Bese egijima uNkulunkulu wethu ngathi ukulinda ngaphambili. Awu haleluya. Phela sizwe izwi lenkosi ukuthi laba bangena esithandweni somlilo abangenanga ngicabanga njena abangenanga kanti ukude nesithando somlilo. Bangena kanti isithando somlilo useduze naso ukuthi akamazi ukuvela kusona bengakangena abadingeka ukuthi bese sithandweni somlilo ukuze iveze kusona. Malibonke igama lenkosi. Uzubuke umthandazo wonke okumele ushoye labo madoda okumele komthandazo ukuthi inkosi sicimele isithando somlilo ukuze sibone ukuthi uhamba nathi. Kodwa lo uNkulunkulu akanaya kulokho kusemehlweni ethu kuyocima umlilo, kodwa wayodonsa into eyenza umlilo ube umlilo. Wasala umlilo ucabanga ukuthi uyiwo kanti awusaphelele umlilo, isiphumile into yokuba umlilo komlilo. Abababona bengena bathi hayi bafika phansi sephelile ngabo. Hawu malibonke igama lenkosi. Ungakhohlwa ukuthi ababeyongena umlilweni babengayihambeli. Kwakunabantu ababebaguba abanye bebabophe ngeintambo ukuze kube lula beqinisekise ukuthi sebefikile emlilweni. Kodwa lelizwi malibonke igama lenkosi lesi sandla sekabafaka emlilweni. Ababafakayo malibonke igama lenkosi kwafa abangemumva kunokuthi kufa abangaphambili, ngoba kunesandla bazalwane esikwazi bazalwane uku-overtake izimo zethu sifike la esinaba ngokuthi thina besingafike khona lesi sandla. Ziswa bazalwane ababafaka emlilweni kuthiwa basha umlilo wawubaswa yibo bewuphindela sikhombisa kanti bayiphindela bona bacabanga sengathi baphindela izinhlanhla ezitha zabo kanti ibona bayilungiselela umlilo egameni likaJesu. Bese lithi izwi laba abangena emlilweni bangena umlilo. Yini lento eyenza ukuthi lahleke? Awulahlekanga njengoba kwakumele ulahleke, kwase kungene la umlilo vela khona ngoba wangena kuqala. Ilona lithe izwi lakhe umlilo yena ophothulayo kwangena yena kuqala. Umlilo wathi ngeke siphikisane nalaqamba khona, asikwazi ukulwa nesosi yethu. Ngawawetha manje sobela phansi sakuthoma bonke igama likaJesu sakuthatha umnikazi. Haleluya. Bese lithi iBhayibheli xa bengena lapha phakathi bamthole sebalinde ngaphambi lona abakholwa kuyena. Nabemfica la wayesebenzisa enye exercise. Wasethi-ke noma umlilo ungashisi namhlanje isawuphinde bekhona eshisayo, kodwa-ke engene e-training yokuthi uyiphatha kanjani usemlilweni. Bese lithi-ke iBhayibheli babonakala phakathi esithandweni somlilo bewuzungeza umlilo noma kune walk abayenzayo la emlilweni.
and uthi nangabe uyizwa iwona yena umnikazi wabo wayehamba phambili. Malibonge igama lenkosi. Bona babeqaphela ukuthi unyathele kuphi, ngoba la ayanyathele khona kwakuyila okwakumele benyathele khona. Manje ke ngesikhathi lo wabo engabe emlilweni, ihedeni uNebukadnezar akalele ngalena, ucabanga ngabafakwe emlilweni kanti abafakwe abasebodwa banoNkulunkulu wabo. So ke nangabe eyobalunguza ubafica kabi, ubafica banoNkulunkulu babhizi la emlilweni bayahamba njena, ngoba uthi lo mlilo noma umlilo ukhona lungami uhambo olubiswa umlilo. Wohamba noma ngabe imlilo uyayizwa, ngoba awumalibonge igama lenkosi. Uhambo lwakho lungamiswa ilezi impanyana ekhona, ngoba uhambo luyaqhubeka. Wathi 19 uNebukadnezar wathi bangaka abantu abafakiweyo na, zabalwa ibalo njengalokho babefakiwe. Wathi kodwa ke isibalo engitshena sona sifani nengibonayo, lokho engibonayo kwehlukile nalokho engitshena khona. Nangibuka mina lapha ngibona omunye umuntu, kodwa loya muntu unesimo sobudodana, kungathithi kunendodana yawo uNkulunkulu engakaze embone lo asembona, ngoba noma ngabe ungakaze umbone zikhona izimo ekwazi ukuveza umbone njengoba enjalo. Zikhona nangabe ungaze umbone yeka kunezimo ekwazi ukumveza. Uthi na ubheka lana uthi akubona abantu ebabelana, akubona abangani bami, akubona amalungu omndeni, akubona abantu engisebenza naye, kodwa kunamuntu lana ofike wangenelela lana, ngoba unendlela yakhe yokungenelela la khona thina singakwazi ukungena. Bazalwane, kwanele thina nasikuthandazisa, kodwa iqiniso lithi khona izimo esingeke sakwazi ukungena nawe kuzona edinga wena noNkulunkulu wakho, bese ushiya ngaphandle. Thina sesikhulekile impela, masesikhulekile impela, kodwa khona la kumele khona ningenelelina noNkulunkulu wenu nobabili, ngoba kunodaba olukhuluma kamnandi nalo nobabili noNkulunkulu, kunodaba ongalikhuluma sibaningi hleli kanjena. Kumnandi nasokuthekhlani kanjena bazalwane, sizophakamisana izandla, kodwa kunendawo yangale kwakho, endaweni emfihlakalo, endaweni engaziwa muntu. Malibonge igama lenkosi, ukuthi usuzwile bonke ubuhlungu, uthi kodwa ngizoya endaweni yami, ngizofika ngimtshene uNkulunkulu wasemfihlakalweni. Lesi simo ngizomtshela ngengafika, ngizokala ngaso ngoba uNkulunkulu njalo. Asibuyeni-ke bantwana basekhaya, asizelane. Lithi izwi lenkosi, uEzra lo unikezwa itask yokuhola abantu noma isizwe sikaNkulunkulu. Nanikezwa ithuba lokuhola igroup ongeyesibili kwayayisingaphambili. Nangabe ezoyihola lo muntu kaNkulunkulu, kungathithi kwaba nayo into yokuthi akusona zonke indawo okumele ume phambi kwazo ngokujwayela. Ezinye indawo noma ngabe zijwayelekile, kodwa ziyamdinga uNkulunkulu khona uyijwayele. Yes. Ngoba isikhathi esiningi indawo lakho nesishayeka khona sishayeki endaweni esingayijwayele, sishayeke endaweni esiyijwayele, ngoba ingqondo yethu isajwayela khona. Malibonge igama lenkosi. So ke nangabe ke sebezokhishwa noma sekhipha labantwana bakaNkulunkulu, usememezela ke into ethi noma sesazi ukuthi siyahamba, asizukuhamba singayicelanga indlela enhle uNkulunkulu wasezulwini. Noma sesihamba asizukujathuliswa ukuthi siyahamba, ngoba sikwazi ukushiya umnikazi wendlela ngemuva. Thina sithi sizohamba indlela umnikazi wendlela engemuva, ngoba uyena othe kwamanye amagama akhe nafundi ivangeli kukaJohn lithi yena uyindlela neqiniso lokuphila, akekho zakubaba ngaphandle kwakhe. So usememezela enhlanganweni enza uthi ayike bantwana basekhaya, bememezela ngesibe nosuku lokuzila, sikhuleke kuNkulunkulu wethu ukuthi njengoba sesiphuma njena sengathi bengaba nathi endleleni le esizohamba, asigcine kuye siphephe kule ndlela. Usethi-ke angazi noma bazalwane khona yini abathile abake bathi ukuvela, bathi ingathi inkosi okunye kosisiza
kungaba ukuthi siya enkosini Ezra mholi wethu siyocela enkosini ukuthi isilekelele ngamahashi empi kanye nabagibela amahashi nabo bonke abayizikhonda zethu. Usethi ke umuntu kaNkulunkulu khabo lapha enkosini kune statement sethu sasuke satshela inkosi ngolunye usuku sathi kunesandla sikaNkulunkulu esibavikelayo abayifunayo inkosi. Sasuke sayitshela nesandla sikaNkulunkulu wethu ngeke sisakwazi ukubuyela emuva siyofuna amabutho enkosi ngoba kunesandla sakhuluma ngaso enkosini. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh Jesus. Wayesethi kodwa lesi sandla awumani usiphozomele nje isandla esicelwayo. Wayesememezela wathi ke asiqhubekelane kuzileni nasekuthandazeni. Kwesinye isikhathi nabatwana basekhaya umthandazo kwesinye ikhathi ucabanga ngathi usukudayisile ukushiyile awusekho umthandazo. Umthandazo awumfuni umuntu ojahileyo, umfuna umuntu onesineke kumthandazo. Uyancengwa uNkulunkulu emthandazweni. Ungafiki ujahile bese ucabanga ukuthi noNkulunkulu ujahile. uNkulunkulu ake akajahiswa ukuthi wena ujahile. uNkulunkulu ulinda ukuthi yiba nethuba naye noma ngabe ujahela kangakanani, ngoba nxa uzomthatha ngokujaha uzolahlekelana naye kanti usekhona ukuthi niketshane ngesikhathi umshushe eduze ubona sengathithi lento uNkulunkulu ekuphethe akayazi. Lalelani bazalwane, awukho umkhuleko oyowukhuleka ucabanga sengathi utshena uNkulunkulu into angayazi ngawe. Na uzofunda incwadi uMatthew chapter 6 uya ku verse 7 uzothola amazwi uNkulunkulu la khona atshena khona abantu ukuthi nxa nikhuleka anokwenza kanjani. Usethi ke ngoba lo uNkulunkulu esikhuleka kuyena akukho angakwazi nathi. Na uyokhuleka uNkulunkulu usungayokutshela yona imfihlo. Amen. Na uyotshela uNkulunkulu umtshela into ayaziyo kuyimfihlo kithi akuyona imfihlo kuyena. Ngapha nakuza ngakithi imfihlo ngoba sikwazi kodwa nasiyeka kuyena akuyona imfihlo. Why ke mhlawumbe ngathi imfihlo uNkulunkulu akayenzi into kumuntu noma inesidingo nangabe lo muntu engakasho ukuthi inkosi ingenelela la. Malibonge igama lenkosi. Kubukeka kumgomo wasezulwini ukuthi ezulwini akanikeza umuntu into noma eyidinga nxa ngabe engakasho ukuthi lo muntu leyo nto uyayidinga. Sizwe ukuthi kube nomuntu ogama lakhe kuthiwa uBhartimeyu. Kwadlula uJesu ngala uBhartimeyu angakhona engaboni uBhartimeyu. Weza uBhartimeyu uthi nangu uJesu edlula. Wayesememeza uBhartimeyu uthi uJesu kuthiwa hayi uBhartimeyu impumputhi. Usethi ke uJesu hambani nimlande ezelani. Lokhu kumlanda wayilanda ngoba wayengeke kwazi ukuyifikela kuJesu ngoba wayengabona. Kodwa nangabe uJesu efika impumputhi phambi kwakhe usethi uJesu ufuna ngikwenzeleni. Why uJesu ebuza uBhartimeyu ukuthi ufuna ngikwenzeleni na? Ngoba akafuni uJesu eqagele ukuthi Bhartimeyu ngahle inkinga yakho ukube ungaboni ngathi uBhartimeyu nenye inkinga ethile. Ufuna leyo ungaboni ishiwo uyena ukuthi inkosi ufuna ungenzele lokhu. Akaniki umuntu ezulwini noma ngabe into uyayidinga nangabe engakasho ukuthi uyayidinga. Na uzofunda incwadi uNumbers Numbers chapter 14 verse 28 uzomthola uNkulunkulu ethi yisho kubathana baba-Israyeli ukuthi ngiyokwenza kubo njengalokhu ngibazwile bekhulume endlebeni zami. Laba sabana emthandazweni noma besingangene yimini zeyingelosi kodwa nangabe singakayishi into esizele emthandazweni sizoba ngaphandle noma sithi inkonzo yashisa ngoba ukushisa kwenkonzo bazalwane ingashisa kube nabantu abathi noma ishise kangaka kodwa khona into engakafiki esidingweni sami ngoba kufuze ukwale into yokuba sendaweni yokuthi inkonzo yashisa kodwa kahlangananga nesidingo sakho. Phuma uthi ngisho uNkulunkulu ehlangabezana nodaba lwami ngoba umehluko yiloyo ukuthi ikhona yini. Uzwile izulu lidlula ngakwakho, uzwile intethe
esezulwini ithinta uqondene nawe na, ngoba asikwazi ukuhlangana as bazalwane, sihlangane ku-social gathering bazalwane, asihlanganeni nkulu bazalwane bami, kuhle babantu besitokufela kodwa sizeke uNkulunkulu wasezulwini, uNkulunkulu watabalolo, uNkulunkulu wasibuza umuntu njengoba enjalo, nasifike phambi kwakhe sihawu bazalwane, kumele nasibuyele emuva. Bethe abantu liphumaphi? Sithi liphuma uNkulunkulu wethu wasezulwini. Bese bethi umehluko muphi na? Ethi umehluko ukuthi yena lo nkulunkulu uyawuza umthwalo wehlile. Makubonge igama lenkosi, ngoba noma abantu oseduzobe bebewuza umthwalo vela kuwona wabo, owakho vele kumele kube wena ozwayo. Uthi-ke sasuke sathena inkosi ukuthi uNkulunkulu wethu unesandla esibavikelayo abasifunayo. Bese ethi insizwa kaJesu welula isandla esezulwini, bese ethi wangithakathisa. Yes, Lord. Makubonge igama lenkosi, wangidonsa. Siyezwana welula isandla esezulwini. Hallelujah. Kwamele udaba lafika kuyena wasavele elula isandla esezulwini, bese lithi wangithakathisa, bese lithi wangidonsa. Amanye amazwi lesandla saphendula i-immediate esimeni salaba ngoba safika samkhakathisa, wathi simkhakathisa sazothi mdonsa lesandla ngoba awubabonakala sibaleka naye, wathiwa usinde kanjani, wathiwa isandla leso, ngoba sikwazi ukuba phezu komuntu singabalekile simbambileke. Hey, Nkosi yami, Jesus. SizuPeter elithi iBhayibheli umbone kahle ukuthi uJesu amehlo sevulekile, wasethi ngicela ukuza kuwe. Wasethi uJesu woza. Why uPeter nangabe uPeter sesondela ngakuyena, wasekuvuka ukuthi uPeter uhlala nabantu. Wasecabanga sengathi lento eyenzekileyo iphuma kuyena kanti ayiqhamuki kuyena. Bese lithi izwi lenkosi kwasekuvuleka amanzi, wethu uPeter wamenza. Kanti uPeter umiza kahle useduze kwesandla. Wasevele ekhala eduze. Wasethi maye Nkosi, nansi into yami iphelela sengifike phambi kwakho na. Sizwa kuthiwa wasevele elula isandla sabamba uPeter eshona emuka nekhukhula. Enye into bazalwane, angazi wena, enye into esenza ukuthi sime namhlanje ukuthi sihlangane noNkulunkulu akangabona ivolume yeinkinga isithe bese simbele zona, kodwa lo nkulunkulu wathi isandla sona ngizosikhipha ngoba useze wasidinga isandla. Asikhuleki bazalwane ngoba emaningi amazwi okukhuleka, sikhuleka kuNkulunkulu ukuze isimo sithi ngizokuthola la ivele emkhulekweni, sithi siyalunguza sithola usekhona emkhulekweni. Awu lalelani bazalwane, lalelani batwana besekhaya, Awu Nkosi yami, lalelani ngane sekhaya, lalelani bafowethu. Kwesinye isikhathi nasiyokhuleka batwana bakithi, ayidingi lento amazwi amaningi ukuthi ufike uhlale endaweni yakho omkhuleko uthi Nkosi amazwi namhlanje awekho, kodwa ngizohlala la ngijwayele khona ukukhuluma khona udaba lwami, bese kufakaza indawo yokuthi wake wakhuleka la uvuka umkhulu. Awu malibonge igama lenkosi. Lalelani bazalwane, asikhuleki imkhuleko yethu bazalwane inyamalale, sithi nase sikhulekile ihambe iyogcinwa la kugcina khona imkhuleko yabangcwele. Mhla amazwi engekho kuphenduka abasezulwini bobheka ukuba bakhuleke laphi, kuthiwa awu malibonge igama lenkosi. Sizwe incwadini yezenzo kuthiwa bakhuleka abazalwane bathi nabe sebekhulekile kulo ndawo, angaze noma kwadlula abantu noma kodlula obani, kodwa kuzwakala abedlulayo bethi kade kukhuleka indawo ababekhulekela kuyona yazanyazaniswa. Nanga awu malibonge igama lenkosi. Mama ufuna ukuzwa lo nkulunkulu musuba popular kakhulu enkonzweni, indawo yakhe yomkhuleko ingakwazi okumanani kungamane bayithini enkonzweni esithi asimazi lo mzalwane ukuthi usimanjani noma kodwa awu malibonge igama lenkosi. Amaningi awuwatholi phakathi wethu, kodwa thina ukulekelela, kodwa amandla amaningi ufike endaweni yakho omkhuleko ukuvele wename phansi, ngakuzwa ukuthi uvele ulale phansi endaweni yakho omkhuleko, ungakudebezeli ukuthandaza. Umthandaza unamandla ngoba evela kuwe, ukuthi unamandla ngoba uyayazi into othandaza kuyo na.
Hayi Nkosi yami, haleluya. Uyathanda umthwalo wethu. Alibonge igama lenkosi. Sezobazalwane, samtshela ngesandla esinamandla ukuthi uNkulunkulu uyabenza njani bazalwane, uyabavikela. Sabatshela ngokuthi lesandla lesiyabavikela. Hayi bazalwane, simi lesisandla. Phela abantu nomgwaqo abona nomgwaqo wafakona abantu. Malibonge igama lenkosi. Siyazwana bazalwane, laze wena odlula khona bafa abantu lapho abafana ngoba babegcwele izolo. Kodwa bakhangisitha lezo bazalwane. Sathi kanisa ukuthi kokhala babedimizi kwavala imisondo wedlula wena. Sami sandla. Yenzeka lena. Sandla. Hayi Nkosi. Akubona amandla sibiselana. Oh yeah, mlethile lapha. Isandla. Ngizwile isandla. Cabanga live lapho uthola the phone. Ngizwile lakhe. Sathi isandla sikaNkulunkulu wethu siyabavikela. Abafuna ukuthi thina bazathi suke sisikhohlwe, sisikhumbula ngosuku lwezibusiso, mhla izinto ingahambi kahle bese sicabanga ukuthi uNkulunkulu silahlile, kanti nesandla sike sigade njena ukuthi uyasibona isidingo saso empilweni yakho nsuku zonke na. Simiswe isandla sikaNkulunkulu. Awumile ngoba unenhlanhla, awunayo inhlanhla wena. Mangibonge igama lenkosi. Abanenhlanhla nabahambayo, hayi wena unesandla wena. Abantu bokuthanda ngenhlanhla uthi ningakufaki kwaba inhlanhla, mina ngena ngakulaba besandla ngokuthi abami nesandla sikaNkulunkulu phakathi. Haleluya Jesus. Awuzalanga ufumbethe wena. Malibonge igama lenkosi. Awuzalanga kanjani? Ungafumbisa ngasangathini sihlala ngawe. Wena ngowesandla wena. Yeah. Igama lenkosi. Wena ngowesandla wena. Wesandla wena. Malibonge igama lenkosi. Wena uqalwa nesandla phezu kwakho. Ngoba nasiceza phezu kwakho sona lesandla. Oh haleluya. Haleluya. Akubona uzofundela iHubo 139. Verse 1 to 4. Yes. iHubo 139. Laba zangaphathana mabhayibheli nokhosini batana sekhaya. Haleluya. iHubo 139. Yes, bafowethu. iHubo 139. Ayisenengwabethike ngezinye insuku. 139 Yes. kaJesu. Yeah. Verse 1. Yes. uJehova uyamhlolisisa, Jesus. uyangazi. uJehova wenza njani bazalwane? uJehova unjani? Usuthi uthi kade kuhlolile. Aphinda kuhlola. Usuqedile ukuhlola. Aphinde ethi sezokuhlolisa isale manje. uNkulunkulu akathembi umuntu angamhlolisisanga. Uyamhlolisisa ngalo umuntu. Amnika yona. uNkulunkulu wenza njani bazalwane? Uyamhlolisa. Good. Verse number 2. Yes. Uyakwazi ukuhlala kwami nokuvuka kwami. Hey. Hallelujah. Wagcinile uNkulunkulu. Ukuhlala kwami nokuvuka kwami. Lalela. Yini into eyenza ukuthi abanye behlele ngapha? Wena uhlale ngapha. Awuzwanga lento thena ulapha. Zikhona indawo na. Kwanento nje ethona ngohlala lapha. Hallelujah. Awuboni ukuthi ngikaNkulunkulu isethatha ngithiwe uyohlala lapha. Awuzihlala lapha.
uyakwazi uNkulunkulu wenze njani bazalwane ukuhlala komuntu wenze njani uNkulunkulu uyahlolisisana Verse number 1. Jehovah uyamhlolisisa. yes Uyamazi. wenze njani bazalwane Uyamazi. uyamazi uyalihlelela abhekisisa Uqonda umcabango wami ukuphi? Verse number 3. yes Uyaphenya ukuhamba kwami nokulala kwami. uphenyani wazi wavuka futhi angihambe ngalendlela wake walwa nawe ngibangindlela malibonge igama lenkosi walwa nawe ukuthi angihambe ngapha ukuthi malibonge igama lenkosi kanti abasedlulini baseduze nawe bakuhlelela ngoba sinamazulu ahlelelayo uhambo lwethu masababhilo kanti izulu salomlungisile ukuthi angeke akakwazi ukuhamba lapho uzohamba lapha ngoba isinta sabeka bisamnika lapha kanti asithi